Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Sana Simbu. Sikhuluma nge-manipulation. Sikhuluma ngabantu abanga-appreciate. We guys, umacele uyadliwa. And umacele unomona because umacele urizina ngale ndlela abanye bacabanga ukuthi urizina ngayo. Mina sengiyabuza-ke. Season 1 angikwazi. Kodwa ngokwe-social media nginaso isithombe samacele ohliphizwe ubuso like kwakuwumuntu ocisha umacele because kune-behavior ayibambe ngomacele kuThando Nesithembu ku-season 1. Ukube lo macele-ke akekho as umamkhulu kuThando Nesithembu ku-season 1 and lo macele zange umbone. Bengizoba naso-ke izathu sokuthi hey umacele uyondliwa ngempela kwenzakalani yabo because enye inganekwane guys inganekwane ngihlezi ngintshela mina ngakhula ngazo ugogo wami wasixoxela inganekwane entambama nje before silale besixoxela inganekwane so noma ngabe inganekwane ungayitwista kanjani isazozwakala inganekwane because inganekwane ngizazi njengoba ngizazi mina umacele ku-season 2 or 3 la acomplaina ngokuthi yes baqashwe ikhampani yasekhaya but baqashwe ikhampani yasekhaya but mase kudliwa badla bonke. Sabe sesenze njani-ke thina ngoba sasifuna ukulungiswa sahlukanisa-ke ekutheni ikhampani yasekhaya i-honor uhusband kuneshe mhlawumbe uhusband adicide ukuthi lena i-allowance ayenzela amakhosikazi mase kuba umholo kamacele nomakhumalo abakwinkampani yasekhaya vele kuwumsebenzi wabo ukuthi be-excele kuma-positions abanikezwe kubo. Bona-ke umehluko i-success yale nkampani yasekhaya isiza bona qala ezabasebenzi iphinde izobasiza kabili ezamakhosikazi ashade kulomuzi. Leyanto ukuthi umacele wayebala ukuthi ba-enjoya kakhulu yingoba le mali eyenziwe yinkampani kahusband or yinkampani engaphansi kwesibongo sala ekhaya iphinde imali yakhona ifande izinto eziningi ekhaya. Kodwa la makhosikazi amanye awahleli ayasebenza nawo. Ngicabanga ukuthi-ke sikuphepha 2 wento efanayo. Kodwa manje sesixaka ukuthi if umnikazi wale ndaba uye oshumayela i-unity wayeyiphendukezele lento yindaba ezofuna ukuthi if omunye unkosikazi kube ne-disagreement ebekhona phakathi kwamakhosikazi awu-2 uzoveza ukuthi lona ufake upetrol zivaliwe yini iy'nkampani zabo la abanemali abathi bayenza ngokuhlanganyela. Wekazi nayikhumbula i-meeting la ababizwa khona batshela ukuthi-ke kufanele bebe ne-projects abayenza ndawonye enye. uThando Nesithembu balenza ndawonye and uThando Nesithembu because into eyenzeka nathi siyibuka singayibhala izinto esezakhiwe uThando Nesithembu and masizokhuluma ngoThando Nesithembu akekho unkosikazi osele ngaphandle because unkosikazi nonkosikazi unephathi kuThando Nesithembu. Umacele lo ebenimtshela ukuthi lo mama lo okhuluma i-English kanjena lo mama engathi wayephoqiwe ingoba ubumbuke ku-TV show and lokhu kumbuka kakho ku-TV show ugxeke izenzo zakhe yena uletha imali lapha ku-TV show ezi-talent sesiyabathatha manje sesibaqhathanisa njengama-actors angithi ukuze kube ne-production house eyuThando Nesithembu kunomacele ngoba phela manje bona bayini bayilama-reality TV stars esikhuluma ngabo. Manje mina ngisezwa ukuthi kanti mase kuzothiwa umacele uyondliwa imali eyakuleya khampani ivaliwe abasho ukuthi ezinye izinto ziwile maziwile-ke ezinye izinto imali yaphela sesizo-understand ukuthi-ke why mhlampe kube sengathi omunye unkosikazi uthwele kanzima
ukuze kungabi sengathi lento inokuba calculative. Uzama ukupheyinta i-image ethile ngomunye unkosikazi then omunye umpheyinta kanje because thina siyalalela guys and awuzukazi ukuthi umdala and lento osikhombisa yona yithi kufanele siyihloniphe, sekufanele ihlonishwe yithi ngaphezu kwakho mnikazi wayo. Ukhulume kanje because disagreement nalo nkosikazi. Ngalesikhathi kuthiwa lo wenza ukuthi uzozivezela ukuthi i-provider kahle kahle akuseyini. Wekazi niyabona ukuthi bekuzoba inganekwane ukuthi kube laba abanye obaba abanesithembu bebenza kanje. Niyabona ukuthi bekuzoba nenganekwane kube bebenza kanje because uthando nesithembu kuyi-TV show ingoba kunamakhosikazi nawo avume ukuphuma kwikhona labo lokuthi ngithanda impilo yami ibe private. Bahlonipha lesi sinqumo esisithathwe u-husband wabo ukuthi bazoba kwi-TV show. Eningi thina mase befika kwi-TV show sijaja lento abayenza ku-TV. Njengoba sijaja uMacele ku-season 1. U-season 1 angazi uzothenza imalini. Bazosuke benza ukuthi sibaxabanise ngokuba manipulative mase bezokhuluma nathi thina siyalalela. Asiwona ama-fans kakhulu, asiwona ama-followers kakhulu. Asiyifuni leyo nto. Le nto yokuba yi-fan nokuba yi-follow ikufaka lapha ekhoneni ugcina ungasezo ukuthi kuthini because lento inobu manipulative leya post. Ingidida futhi endaweni yokuthi if uyenza ngempela lento uthi akangayeki mayese ukuthi wondla amanye amakhosikazi. If ewondla amanye amakhosikazi ahleli and manje siku-episode 8 sisakhuluma ngoMayeni. Sisalobu sibhizi nje sikhuluma ngoMayeni. And uMayeni lezi zinto esikhulumayo ngoba lapha ku-TV show noMacele. Hayibo, baze bathwala wekazi abanye sengiya-understand into yomamkhulu noma isithembu kungasazi kakhulu. Sengiyabona kodwa ukuthi why umamkhulu wayehlezi kuzothiwa yilo onenhliziyo imbi. Bathwala kakhulu omamkhulu kunga-appreciate omamkhulu. And-ke la bantu abame eqinisweni yiba abasha kakhulu because lono ekuthayo nonamanga akashi because uyazi ukuthi siya-pretenda la washo siningi. Laba abame eqinisweni ave belifela iqiniso. Belifela. Yingakho nami la masisi ngixoxa nani umuntu avela afuna ukungenza ifan engangazi like why. Hayibo wena unomona manje ukucabanga ukuthi enye into ngiyayibuka ngiyihalele noma ngiyayibuka nje ubunjalo bayo ngithi kanti because ezinye izinto zifuna usho njalo ukuthi kanti ngoba manje bonke bayadonsa and baphusha le nqola yaphambili. Ngesikhathi beyiphusha le nqola lapha ya ku Twitter kuthiwa trending mangwabi. Mase kutrend umangwabi sekunepost ukuthi kahle kahle nangu njalo. Heyibo. Umangwabi uvela egqoke i-uniform yokuthi isibhedlela siyambiza ayina lapha yakuthando nesithembu kodwa mase kuvela ama-post akasekho umangwabi. Sesisho nje ukuthi yini enzima bengene kanye kwi-post ukuthi siyabonga ngokuthi sesikele izinga aqhubeke lawo ama-post. Mase kuwukuthi phela mhlawumbe into eqondene nenhliziyo ngoba phela sazi ayikho umuntu ozobe azi inhliziyo zabantu ukuthi zinjani. Mase kunenhliziyo esho ukuthi hayi uthando lwami-ke lugxilela sesoke ukuthi hayi indaba emayelana nothando ngoba ekusebenzeni akekho unkosikazi oyivila laphaya. U-season 1 nje unoMacele ohlikizwe ubuso. Futhi indaba zenu uMacele amhlikiza ubuso nina. Ngathi mina yini indaba? Hawu ngabuza komunye umngane wami wayebuka uthando nesithembu naye obsessed ngo-season 1 ukuthi indaba phela mama bemhlikiza ubuso wathi hawu awumazi uMacele. Nami namanje semase ngiyabuyela ukuthi-ke guys mina nginaleyo nto ukuthi umuntu uma umjaja mina angifuni ukuzwa yena before ngizwe ngawe. Manje mase ngibuka u-season 1 sengibuka lo Macele kuthiwa hawu awumazi uMacele angimboni. Ngizwe izinto ayikhulumayo ngibona nje izinto azenzayo. Angimboni lo Macele ukuthi yini ebeyenza ku-season 1 bemhlikiza. Even manje lona othi uMacele unomona because Macele kuthiwa na umsebenzi awenze abantu ngeke beze befane. Niyabona nina lento ezobulala abantu ngezinye indlela ukufuna ukufana ngaso sonke isikhathi. Abantu abafani sengiyacabanga nje ukuthi ezinye izinto zidalwa yini. Wena ucabanga ukuthi abantu bayafana ngeke abantu beze befane.
ngeke beze befane nhlobo, ngisho abantu bandawonye abafani. Yabo nje lapha kuThando Nesithembu beyama-cast members bonke bayasebenza and laba-ke abayithalente ibona abasebenza kakhulu ngoba ibona abenza thina sisho ukuthi awubuye u-season 9 sibe sibuka u-season 8. Yithi sithi sicela i-tell all ngoba sibuka omacele. Hawu, cabanga umndeni-ke guys, umndeni bahluleka nje ukuthi-ke bemane behlukanise bekhiphe ama-awards kahle. Kushiwo ukuthi best actors abalingisi-ke abavelele Macele, Mayeni, Mangwabi, Makhumalo behind the scenes bephinde beyifakele. Uzilingane lento ngoba ngesikhathi ingalingani idala ukukhuluma mase kuthiwa yithi esinokukhuluma. Yithi esingene sagamanxa sena sisabuka i-TV show. Sorry guys, ngine-flu. Siyibambe naku-social media kodwa nje hawu iqiniso alikho-ke emhlabeni. Bye.